abantu abadala ake kukhulume naye uDuyaza siyakubingelela emsakazweni Ukhozi Fm. Yebo njalo. Sikhona Igcokamelisha abaningi bayibakubize kanjalo. Na umgqibelo sibuya kuona nemvula lishaya ubonakele stage nama video akhona abantu kodwa bayafisa ukuthola ukuthi ngempela kanti kwenzekeni. Iphela kanjani le airtime? Iphele kanjani airtime? Yebo. Cha umuntu aqale adingelele ubalaleli bokhozi FM aphinde abonge ithuba kunina njengaba shalazi ukuthi mhlambe nibe nesikhathi sokuthi ngithathe njengomuntu nami ebantwini noma nginelutho ngikithuba nje lokuthi ngiphefumule. Akukumina ngizokusho bafowethu empeleni mhlambe sonke isizwe saseNingizimu Afrika siyamuzwa udadewethu njengoba ekhuluma njengamanje ukuthi uyaqhubeka umuntu onolimo nenhlabathi ithuka abantu kunjeya so nabantu bayizwela angicabanga ukuthi ke nami ngingaqoka ijazi elifanayo nodadewethu ngoba mina ngomuntu wesilisa abantu besifazane lezi insuku sibhekene nesihlava esikhulu sokuthi bayabulawa bayahlukunyezwa kunalento okuthiwa i-GBV ukuhlukunyezwa kwabantu besifazane siyagqugquzela kakhulu eNingizimu Afrika ukuthi abantu besifazane abaqhubeke behlonishwe. Uzokhumbula ukuthi bengifake imvunulo estage njengoba ngifake imvunulo estage bengimele futhi ngamanye amazwi ngirepresenta uZulu ngoba imvunulo yaziwa koShaka noDingani noSenza ngakhona futhi ezinye inhlanga thina namanye nezinye izizwe ziyahlonipha njengabantu abangamaZulu sizithathe nezithembu sidume njengabantu abanothando nabantu abakhothanyelwa ngabantu besifazane nabahloniphanayo nabantu besifazane nabantu abanothando nabayihlonipha kakhulu. Ngicabanga ukuthi lesikhathi usisi ekhipha amagama wakhiphile akhomba okungangihloniphi njengeciko eselinamava eMzansi lokho kubadidile noma kuphoxela uZulu. Ngicela ukuxolisa kakhulu kubantu bakwaZulu. Ngicela futhi ukuthi konke usize mhlawumbe ayikhona ngoba ngenze ukuthi khona ingcindezi anayo ba understand nje ukuthi sinenkinga siphuma emakhaya ngafani kuyenze ukuthola ukuthi umuntu unenkinga mhlawumbe emshadweni wakhe noma nje kwezothando kugcina mhlawumbe lokho kuqhapakela nasemsebenzini wakhe. Ngicela ukuthi bamxolele kakhulu udadewethu ngoZimdollar ngiyamhlonipha kakhulu odabeni lokuthi mhlambe ngibe late angifikanga ngesikhathi. Ngicela ukuxolisa kakhulu lapho ngiyenzile imizamo yokuthi ngixhumane nethimba elixhumana nabo ngoba empeleni akazi bexhumane nami bengaxhumani nami bebexhumana nomfowethu uMasondo ngaba late ngo30 minutes. Lokho kwenza ukuthi mangifika ngo7:30 kade bekufanele ngidlale ngo7 o'clock ngingawuthi bengisuke eGoli indiza idelay nezulu netha bafowethu. Manje ke mafambe emgaqweni kunamathizithiza akwenza ube late noma ngabe yipi event abantu bakujwayele lokho nanokuthi into ejwayelekile lento kuba late ngoba ngeke ngitshele nje ukuthi nje bafilalele akekho nje umuntu wakaba late esikoleni mhlazana lo late waxoshwa uthi omkhulu umetric wakhe awuqedanga ngenxa nje ukuthi wakaba late ngosuku olulodwa ngoba akuyonto ejwayelekile ukuthi ngibe late bekuyiphutha eliqalayo khona futhi kuyiphutha elijwayelekile like lenzeke kodwa beqala ukuthi libe nesigameko lapha eThekwini nanokuthi ke sekuhlukumezeke kakhulu singabantu abangamabhinga ukuthi njalo makukhulunywa nje ngeTheku imicimbi futhi kaMaskandi kuhlale njalo kuzoba nento engcolisa igama likaMthandi engcolisa igama likaMthandeni. Mthandeni aziwe njengomuntu kuthiwe ulihlaza uthiwa uMthandeni ufika unobuhlova unayo yonke lento echaza nje udadewethu njengamanje kodwa ngicabanga ukuthi kunabantu abebeshutha lapha ya abebeshutha yonke into kusukela ngisuke emotweni ize ngiyofika estage ngamenyezwa estage ngabizwa igama lami kwadlalwa ngisho ingoma konke kuyavela kunobufakazi kugcwele ku TikTok ukuthi yonke into mina iyenziwe ngendlela ukuthi iyangivuna ukuthi bengangena estage iperform ngithela masengiza futhi ukuthi ayi engathi akwemukelekile ngathi ngixolisa futhi kubantu ngathi ayisiphelile ke etime angibaye ngisaqeda lokho ngibe sengizwa ngomuntu engishitha ke imic bengitha indoda empeleni
mangithi ngiyaqalaza ngathola ukuthi hayi yikhekhe kanti awungase ngimoyizela ngoba ikhekhe asilisi thina singamadoda sakhuliswa ngenhlonipho saphinde sakhuliswa futhi sakufunda ukuthi abantu besifazane ngalabantu iyahlonishwa. Sakhuluma ngakho ukuhlonishwa nginembuzo emibili ngaphambi kokuthi sivale. Kunenye clip yakho enza ama-round lenzo kuxhumana ngazo uyayazi yini. Ufike uqale uthi angemzondi mina uZimdollar angeke ngikwazi angazi utheni wasuthi isiphu ngifaka umsindo lapho ngoba kunangane ilalele engisaze bumnyameni. Uyayazi leyo clip ngasho ukuthi ikusho ukuthini? Yebo kukwenzeka lapho Lundi ngoba ngike umuntu obhizi usukwini izolo kwaqhamuka nabantu abazintatheli laba bama TV abebe khona futhi lapha ya baba nokumbuza ukuphosa imibuzo ethizenithi ngumuntu oyiciko ke kwesinye isikhathi izinto ngiyangibeke ngokuciko ngokuhlonipha ulimi lwami kungenzeka uthola ukuthi mhlambe lokho kushoyo kungokunicikoza nje mhlambe bengicikoza ngakho ukukhanyisela abantu ukuthi ngempela udadewethu abangamthathi personally abazame nje ukuthi bagwinye kushisa lokho udadewethu ayikhona iqhubeka impilo yephambili. Wena ukwazi ngisho ebunyameni lokho bukusho impela bafowethu impilo yaselaweni iqeda uthando asiyeke lento esiyenza asiyeke le mfowethu bekufuna ukudlela kodwa duyaza ububona yonke into ibikahle mhlamba hayi ukuthi khona okuncanyana obuke wakuthinta okungamanzana amponjwana cha akukho nje mina nginothisa nanokuthi ke kwezinsuku lezi bafowethu bayazi abantu abaningi ukuthi uMthandeni nje umuntu oshintshile kakhulu indlela engikhuluma ngayo indlela engenza ngayo izinto indlela nje engithatha ngayo futhi nezinto ngoba nalapha bazokhumbula ngihloniphe ngendlela eyisimanga ngithena ngifike emotweni yami ngafica amaphoyisa amaningi angungile emoto yami lokho kunginikeza ukuthi mhlawumbe khona i-trap ebikhona uyabo kodwa manje ifike kabi futhi yafika sengamukela uJesu ngoba ngiqeda ukumukela uJesu njengenkosi kaMsindisi kulezi insuku.